Thembani wakaMathi, siyaqhubeka futhi ukuthi si-multiply siphinde si-divide ama-monomials. Lapha bathi kumele si-simplify 28 a to the power 4 b to the power 6 over 7a to the power 9 b. Into yokuqala kumele siyenze lana ukuthi sizihlukanise ukwenzela ukuthi kuzoba lula futhi nokuthi sizi-simplify. Ngizoqale ngithathe ucezu lokuqala okuzoba 28 over 7 si-multiply, ngizophinde futhi ngithathe futhi ucezu lethu lesibili nalo ngizodwebela ngomunye umbala ongu a to the power 4 over a to the power 9. Ngithathe futhi enye ingxenye le esele engu b to the power 6, athi ngithole omunye futhi umbala ngudwebele lana khona sizobona ukuthi sihlukanisile u-b to the power 6 over b. Uma ngiyenzela nje ukuthi kube lula futhi nokuthi sisolve noma sixazulule le sibalo lesi esinaso la. Siyazi uma si-multiply lokhu kuphezulu sizothola leya numerator leyana, uma si-multiply lokhu ngaphansi sizothola leya denominator le njengoba ingakhona. So u-7 ungena ku-28 kangani, kulula lokho, ungena kayi-4. Manje kumele si u-a to the power 4 divided by a to the power 9. Siyazi ukuthi uma i-base ifana sivele si-minus ama-exponents, so kuzoba u-4 minus 9. Uma u-4 minus 9 sizazi sizosala ngo-a to the power negative 5, because u-4 minus 9 is equals to negative 5. Bese-ke lana-ke sele ngo b to the power 6 over b, nalana futhi i-base iyafana engu-b, so sovele si-minus-ke. Siyazi uma kungenalutho la eceleni kuhlala kuno-1, u-1 noma ungamboni u-1 uhlala ekhona, so kuzoba loya 6 lo minus u-1. Sizosala ngobani-ke bafundi? Sizosala ngayo u-5. Sesiyenzile-ke, sisimplifyile-ke, sekuyi-monomial yethu le. Kepha uma ufuna ungabi ne-negative exponent, ikhona indlela ongayenza ngayo. Ungathi 4 bese uthatha a to the power 5 umfake ngaphansi kuka-1, uthi 1 over a to the power 5 multiply by b to the power 5. Ngale ndlela lena-ke uzokhona ukuthi uxazulule, izoba equals to 4 equals to 4 b to the power 5 over a to the power 5, ngoba sithathe lo b to the power 5 sa-multiply ngaye la ku-1 ngoba ewu-numerator ka-a to the power 5. B to the power 5 over a to the power 5 se i-simplify. Sihlangane futhi ngokuzayo, siyabonga.